njalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Ngamanye amazwi umuntu njengoba sasishilo isonto elidlule ungumsebenzi kaNkulunkulu. Ungumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Amen. Ilento eyenza ukuthi uNkulunkulu noma wayesebaxoshile abantu wakhetha uAbrahama ukuthi inzalo kaAbrahama kube yiyo yodwa ayibusisayo. Kodwa ngenxa yokuthi umuntu wayedalwa uNkulunkulu, ilokho okwenza uNkulunkulu akhumbule ukuthi kunabantu base-Afrika, kunabantu base-Europe, kunabantu base-Asia. Hallelujah. Lokho kwamenza uNkulunkulu acabange. Uma ufunda incwadi kaGenesis chapter 3 uyathola lokuthi ngesikhathi uNkulunkulu ewisa, hallelujah, ekhipha iverdict yeqala elenzeka lapha ku chapter 3, hallelujah, uthi uNkulunkulu uma ekhuluma, hallelujah, uthi inzalo yowesifazane iyakuchoboza ikhanda lenyoka. Hallelujah. Inyoka yona iyakulimaza isithende sayo. Malibonge igama inzalo. Amen. Lenzalo lo iyiphi? Yona le indodana kaMaria uJesu Kristu, inzalo yowesifazane. Amen. Amen. Ngamanye amazwi, amen, umuntu uxoshwa noma uAdam esehlupheka ezala ababulali, kodwa haleluya izwi lakhulunywa uNkulunkulu lathi inzalo yowesifazane. Siyazi ukuthi bazalwane ukuphuma kwakho uAdam lapha ensimini yase-Eden wazala amadodana. Amen. Umezala amadodana okwenzeka, haleluya, avukelana wodwa. Amen. uAbel, haleluya, haleluya, waletha umnikelo othembekayo lothandekayo uNkulunkulu. Kodwa uKayini yena akalethanga umnikelo omuhle. Amen. WayesuKayini ebulala umfowabo uAbel, wambulala. Waqala lapho ukubulawa komuntu. Haleluya. Waqala lapho inzondo, ukubulalana kwaqhubeka kuze kube until namhlanje abantu bayabulalana. Kodwa uNkulunkulu ebathanda abantu. Umuya lapha kuJohn chapter 3 verse number 16 lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu walithanda. Haleluya. Walithanda izwe kangaka. Haleluya. Waze wanikela ngendodana yakhe. Haleluya. Umezala le ndodana uNkulunkulu wayizalela ukuba ibe umnikelo. Haleluya. Ibe umnikelo. Lo mnikelo lo, haleluya, babucela, iwona lo mnikelo owawuzohlenga inzalo yowesifazane. Haleluya. Lo mnikelo wawuzohlenga inzalo yowesifazane. Ngamanye amazwi uNkulunkulu bazalwane waletha ikhambi. Haleluya. Akekho umuntu olahlwa uNkulunkulu. uNkulunkulu azange amlahle umuntu, wambuyisa. Ngoba yini? Lo wamsebenzi awenza, haleluya, wambumba umuntu, wothula lo mhlabathi, wesephefumulela kuyena umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo njani bazalwane? Ophilayo. Haleluya. Waba umphefumulo ophilayo, umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Uyeke wesilisa nowesifazane. Ngoba lapho kwaseqhubeka ke, haleluya, ilento yasho uNkulunkulu wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba, haleluya, nubuse nunqobe.
kodwa wayesekushilo. Hallelujah. Wathi zalanani nani. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wathi zalanani nani. Nubusa umhlaba. Nunqobe. Abanga uthando lukaNkulunkulu olumangalisa kangaka. Bathi abanye lubanzi. Abanye bathi lujulile. Abanye bathi luphakeme. Kusho ukuthi noma ngabe ukuphi, noma ngabe usujule kangakanani. Haleluya. Qala bebethi abashumayeli mabekhuluma ngomuntu ocwile ezonweni, bathi akazidli izono, ugijima nazo, usevele ngokhakhayi. Noma njalo uNkulunkulu uyambona. Haleluya. Noma njalo uNkulunkulu unesixazululo ngempilo yakho. Haleluya. Haleluya. Kunesixazululo. There is an answer ngempilo yakho. Noma usuvele ngokhakhayi. Haleluya. Unesixazululo. Umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu ukufaka Jesu. Haleluya. Wakuzocomplete izinto ezasho uNkulunkulu. Ngeke ngakusho lo ngesonto eliphelile ngathi uNkulunkulu uJesu wathi haleluya, angizile uzochitha umthetho kodwa ngizowugcwalisa ngoba umthetho wawungagcwele. Haleluya. Wathi ungafisi inkabi kamakhelwane wakho, ungafisi into yakhe. Haleluya. Haleluya. Wathi ungacabanga okubi, wathi ungabulali, ungaphingi, ungebi, ungaqamba amanga ngomakhelwane wakho. Haleluya. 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 Noma ngabe uzalwa indoda nowesifazane, kodwa wena ungumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Ingakho ke bazalwane, uNkulunkulu ngisho ezothatha ingane yakho ebaluleke kangaka, akatsheli baba uHlobo. Vele uze nje kuthiwa hayi usethulile. Awu. Kodwa yini uNkulunkulu uthatha okwakhe ngoba ngingowakhe. Haleluya. Ukuthi ngingowakaJali akusho lutho, kodwa ngingowakhe. Umama nobaba bangizalayo babe ama-transport okungiletha emhlabeni. Haleluya. Ukuze ngazi yena. Ya, ukuze ngazi yena. Lisho njalo iculo lithi ngimbone yena, ngimbone yena ongithandayo ihla umfeli wami Yehova khona Hallelujah. Asifulela incwadi kaTimothy. First Timothy chapter 2. Usifunda verse 3. Hallelujah. Umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Yakhumbula lento eyisho uPaul ethi imizimba yethu iyithempeli. Ngamanye amazwi ngayibhodi bazalwane is the temple of the Holy Spirit. Hallelujah. Umzimba wami uyithempeli likaMoya. Ngeke ngisasho kunyeke ngoba akekho umuntu engilwa naye. Hallelujah. Uma bekhona engimthagethile bengizoqhubeka ngisho. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ngithatha umzimba wami ngiwenza this and that. Amen. Wabona ukuthi yinhle bazalwane uma uNkulunkulu emehlweni akhe appreciate into.
Kuyabongeka kokukudumo kuyabongeka lokho kuhle emehlweni kaNkulunkulu. Haleluya. Babusisiwe abantu abenza izinto ezinhle. Haleluya. Ebehamba emhlabeni Jesus. Haleluya. Athi mehamba noma kusemkhomazi noma kusemagabheni noma kuselovu athi uNkulunkulu I am very pleased. Oh haleluya. Athi ngiyajabula. Uzathi ngelanga mebona Abrahama athi Abrahama hamba phambi kwami ungena qala. Thanda ukuba abantu bonke bazalwane benze njani? Ake sisho sonke benze njani abantu bonke? Abantu bonke basindiswe. Othanda bonke abantu basindiswe. Yabona mawuqhubeka nalo kunento kunochocolate la phakathi ochocolate bakamoya hayi abenyama othi mawufunda uza umoya uyaluza uthi riba bashaka. Haleluya. Nkosi Jesu bafinyelele. Haleluya. Bafinyelele umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu ongumuntu onjengami. Haleluya. Unomthwalo. Haleluya. Ukuthi akafinyelele. ufinyelela kuphi? Esikoleni, esontweni. Uthanda abantu uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu akazange abalahla abantu. Wabathanda njengalokhu namhlanje uNkulunkulu uyabathanda abantu. Le ndlu yakhelwe ngenxa yoba uNkulunkulu ebathanda abantu. Ayakhelwanga ningalimali bezalwane. Ayakhelwanga iApostolic Faith Mission ngoba ezulwini ayikho iApostolic Faith Mission khona ibandla likaNkulunkulu. Haleluya. Ayikho iAssemblies of God. Ayikho iFull Gospel. Haleluya. Ayikho iBread of Life. Ezulwini khona ibandla. Mawufika ezulwini uyofumana ibandla. Uyofumana ibandla. The Church of Jesus Christ. Hallelujah. Yoba ngekho gama. Hallelujah. Khona labathi bayiChurch of Christ. Bathi mabefika kwena ungazilutho usantumazela ngengqondo. Hallelujah. Bathi ulahlekile useFaith Mission ulahlekile. Thina siyiChurch of Christ ibandla likaKristu. Ngisaphila le eNorthern KZN. Wakwathi omunye sesimshumayezela umzalwane waphenduka wathi hayi lalela la abazalwane baseFaith Mission badlala ngani? Yabona thina siyifula. Yabona thina siyifula. Ivangeli eligcwele. Full gospel. Ivangeli eligcwele. Uyalahleka. Phuma uzongena la. Ayisebenzi lonto uNkulunkulu. Uphuma ebandleni uNkulunkulu ekhulumisana nenhliziyo yakho. Ya uphume. Bakushayile izandla obaba ukhali bathi siyabonga. Hayi lo menyelwa abantu. Kuthiwa kuzobe khona ubig fish namhlanje. Asiwazi uqoshweni la ukhona. Yabona mawuphuma la uya kwelinye ibandla bazokubheka babuze babhlobo ufika nani? Ale uphetheni? Uqoshwa yini? Bakubuza imibuzo abangahluleka ukuyiphendula. Amen. Hallelujah. Hallelujah. For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. Hallelujah. Hallelujah. John 8 verse 31. Uma nimezwini lami. Hallelujah. Into ekwenza ube umntwana kaNkulunkulu ukuma ezwini likaNkulunkulu. Ungaba imember yebandla. Kodwa mawunga
ongamile ezwini likaNkulunkulu awuyona imember yalapha kuleli bandla siyakulona. Kodwa uma if you abide, hallelujah, ezwini likaKristu, indeed umfundi wakho uJesu. lalela uma umezwini lika Jesu Umfundi wakhe isibili. and then Hallelujah, niyakulazi iqiniso. Ngamanye amazwi umuntu owazi iqiniso abazalwane umuntu ome ezwini likaKristu. Ukuma ezwini likaKristu kwenza ulazi iqiniso. Hallelujah. Hallelujah. Ungeze esontweni kodwa iqiniso ungalazi. Hallelujah, nisekhona abazalwane. Hallelujah, nikhona abazalwane. Ungeze esontweni kodwa ungalazi iqiniso. Into ekwenza wazi iqiniso ukuma ezwini. Hallelujah, ukuhamba ukholwa njengokusho kwembhalo kuyakwenza. Hallelujah, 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 hallelujah. Manye amazwi lezinto zinikezelana ngawe. Hallelujah, enye kuphasela kwenye nenye kuwelisele kwenye. hallelujah yabona ke usumezwini usukholiwe usumamukela uJesu manje Ume ezwini. Hallelujah, uhlala ezwini awuvakashanga. Hallelujah. sathe sithi siseke college amen makhona istudent esigulayo sithi awu ihlambululo lendoda yini uguliswa yini sifunde izwi lapha elithi abakhe khona abasayi kusho ukuthi Bayagula. Kusho ukuthi wena uhlele ezwini. Hallelujah. Ngoba uma uhlele ezwini automatically izwi linyuka ngawe babuhlophe. Uma uvula umlomo wakho kuphuma amandla ezwi. Hallelujah. Uma uvula umlomo wakho kuphuma izwi. Akuphumi izinye izinto, kuphuma amagama abantu. umuntu ongahlele ezwini ubona meqale evula umlomo khuluma ngomunye umuntu akahlele ezwini osheshe uthi hayi ngijahile Ngizobe ngikubona. Okay. Sobonana. Sobo ungazi ulokukhuluma yathi asobe sibonana kulungile. Usomzwile ukuthi akakhuluma into zezwi. hallelujah Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Hallelujah. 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 Yeah, there is a joy in my heart. Glory to Jesus. Hallelujah. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Hallelujah. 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 The truth shall make you free. Hallelujah. Khuluma iqiniso, uhambe ngeqiniso, uthandaze ngeqiniso, uphile kulona iqiniso. Hallelujah. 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 Niyakulazi iqiniso. Hallelujah. Neqiniso liyakunikhulula. Neqiniso liyakukhulula. Uthini uJesu? Uthi mina ngiyindlela, eqiniso lokuphila, akakho ongaya kuBaba ngaphandle kwami. Hallelujah. Mina ngiyindlela, eqiniso lokuphila, akekho nesonto, hawu Nkosi yami, nesonto ngeke likuse. indlela leqiniso hawu Nkosi yami shika babasaya Oh my God. Yawulazi. Oh hallelujah. Eliyashi indodana kaMaria. Yasho abapriest abakhulu bemelene nayo. First group. Second group abaFarisi. The fire you see. Hallelujah. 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 kusho nababhali Hallelujah. Ama-scribes. Hallelujah. Emelene naye. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Ngingenwe. Moye. Anyone. Hila. Sia. Sengi. Ambele. We. Naushe. Unge. Nubu. Ubuse. Egi. Unge nubu use egi. Oh Jesus. Unge ubu use egi. Oh Nkosi yami Jesus. Shapadaba. Unge. Nubu. Ubuse. Egi. Yabona ke masasisho kanjalo. Amadimoni ayabaleka. Usathana uphelele umhlaba. Izifo ziyahamba. Ama-high ayaphelelwa. I-high blood pressure yaphelelwa ngoba usengenile awusengenile wabusa. Haleluya. Noma khona into eyidlenyakaza manje. Shakala babasaya. Oh my God. Oh Jesus. Haleluya. Noma kunomfana othembisa umshado kodwa dwe akakase athumela abantu bazokulobola. Uma sengenile yena, uma sengenile yena, awusohlala kuyena, nawe hlala kuwe. Haleluya. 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 Shaka babasaya. Hallelujah. Oh my God. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah. Esanganile. Esanganile. Esebusa. Oh hallelujah. Uthi mawuthi right athi no left. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 If you abide in my word, you shall, hallelujah, you shall be my disciples indeed. Hallelujah. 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 Umindodana inikhulula. Niyakubanga abakhululekileyo impela. Khululeke kuzo zonke izimo. Khululeke emadimonini. Khululeke nakwabahleba ngawe. Khululeke emsebenzini. Ubusumbono ukuthi ubekade phethe amafushana. Hallelujah. Wena ungashaya uvalo. Ngoba ungokhululekile. Hallelujah. Ngeke bazalwa ukuthi manje. Hallelujah. Njengoba ngumntwana kaNkulunkulu. Makufika umthakathi la ezodweba. Ngeke ngiwe phansi. Ngoba ngingokhululekile. And futhi ngiyayamkela inkululeko. Inkululeko ila kumina. Noma ngathela umuthi e-office lami. Ngeke wenze lutho. Hallelujah. Hallelujah. Abanye ngokusaba izimo. Ngeke ngisikhova. Sihlalele phezulu njengoba sisho nqani.
hamba ayokhokha aye kumthandazi noma esangomeni sithi sangoma konakele udinga imbuzi emhlophe engenabala nenkukhu emhlophe nemnyama ukuze lemnyama mawuyinquma izothatha zonke izinto zobumnyama ihambe nazo lena emhlophe isangoma sizoyidla eyaso sizothi sifike ekhaya sithi we kaphelezi akongosele na inyoni yami ayidle wena uyidlanga dlala nathi oh nina dlala nathi oh dlala nathi Hallelujah. Dala nathi Nkosi Jesu. Sesiyathandaza. Singumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Sithenge isonto elidlule. Hallelujah. Ungabikho active kwebandla. Ungabikho active kwebandla kwenza izangoma ziqhaqhaze kwenza abathandazeli baqhaqhaze ngoba ibandla alikho active uma ibandla li-active uma ibandla li-active siya amadimoni aphelelwa umhlaba. Hallelujah. uPetro esakhuluma umoya ongcwele wehlela phezu kwabo bonke babelizwa izwi. Akufanele bazalwane inkonzo siyenze ifane notshwala babesuthu. Yabona besuthu uma kugayula utshwala. Hallelujah. Hallelujah. Uma ufika wena kade kuphuzwa ngomgqibelo uzofika wena ngolwesibili uthi buhayi ndade uzothena hey bubuhare masathi bubuhare abehli lamamshosi bungabuya ngamakhala babuthanda bona sebunjalo. Hallelujah. Make basho bathi bubuhale ntate fanele wena ungasasondele ngoba uzobulala. Hallelujah. Ukunyakaza kwebandla ukuba active kwebandla amadimoni aphelelwa umhlaba aphelelwa umhlaba. Lesikhathi lesi oPetro basebenyakaza begcwele amandla kaMoya Ingcwele ngoba babeqhuba umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba umsebenzi kwenza umsebenzi uma senza umsebenzi amadimoni ayabaleka amadimoni ayahamba. Hallelujah. Hallelujah. Ayaphelelwa indawo ayampintsheka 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 amadimoni amelapha ekhoneni. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uPetro esakhuluma. Hallelujah. Awehla uMoya Ingcwele awehla Nkosi awehla uMoya Ingcwele. Hallelujah. Awehla uNkulunkulu wayibonakalisa baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Hallelujah. Umsebenzi kaNkulunkulu
Umsebenzi kaNkulunkulu. Sesiyathandaza. Oh Jesus. Umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Labo babe bahle kunabasethathana leka ngoba bahlolisisa imibhalo. Amanye amazwi labazalwane babefuna ukusebenza, kodwa ukusebenza kwabo kwakufanele kuhambisane namazwi aseBhayibhelini. Haleluya. Ngamanye amazwi ukuhlolisisa imibhalo kwenza ukuthi umsebenzi owenzayo kungafiki umuntu ngelinye ilanga athi ayikho lento nayi lento, ngoba uyahlolisisa umbhalo. Mawungayihlolisisa imibhalo ugcina sewuthandazela amanzi, ugcina sewuchatha abantu ngoba uyihlolisisa imibhalo. Nabantu abayiziwula abangayihlola imibhalo bagcina sebethi soyabachatha njalo. Amen. Hallelujah. Yingakho ke sithi Uma nimi ezwini lami niyakulazi iqiniso. awuzuphonseka noma kuphi egameni lika Jesu. Asifunde ivesi yokugcina. Thank you Jesus. Hallelujah. Sifunde Izenzo chapter 13. 2 verse 2 no 3. Yeah. Bekhonza inkosi bezila. Hallelujah. Umoya ongcwele wafakaza. Ayikho into ebalulekile bazalwane njengokuba umoya ongcwele umibandla lihlangene. Fanele manje sinyukele kulelo zinga lokuthi umibandla lihlangene akube khona izinto ke usashumayela umshumayeli, kodwa akube khona izinto ke manje as prophetic asizowa, ngoba iprophesy yenza ibandla leqina idolo, because umoya ongcwele is witnessing. Uyafakaza umoya ongcwele, uyafakaza. Hallelujah. Uthi umoya ongcwele bathi bekhonza besila ukudla, wathi umoya ongcwele ngahlukaniseleni oBhanabha noSawuli baye emsebenzini. Semsebenzini. Sisemsebenzini. Siyasebenza. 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 Mawufika nomuntu usuke usebenzile. Mawukhona umzalwane afike naye usuke usebenzile. Ngoba babehlezi ndawonye bengenzi lutho. Lalelani bazalwane. Umibandla lingenzi lutho. Ungabona abantu bephuma. Sibanibana ngisambona. Sibanibana ngisambona yini ibandla lisenze lutho. Sebengena nje abazalwane bayihlalele ezihlalweni. Shemala basaya. Bayihlalele. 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 Hayibo bayihlalele. Kodwa dinga uNkulunkulu afakaze. Dinga uNkulunkulu akhulume. Afakaze. Oh Jesus, afakaze uNkulunkulu. Afakaze uNkulunkulu. Afakaze umoya ongcwele. Afakaze phakathi kwebandla. Hallelujah. Kuvuka isambulo. Kuvuka isambulo. Eyicacile kodwa. Afuneka umuntu asukume athi ngibona inkunzi emnyama ihlaba umfundi simthatha imphosa le ngophondo. Kodwa ngisho ukuthi uNkulunkulu uthini ebandleni? Ibandla lidinga ukusebenza. Yabona ibandla maselisebenza li-active. Umoya ongcwele uyehlaba buhlophe. Ngoba abantu basemsebenzini. Hallelujah. Yabona njengoba uPeter benoJohane, haleluya, bangena ethempelini bafika indoda eyisishosha yayihlala lapha ngasemnyango omuhle. Babe emkhulekweni. Babe ngahlezi emakhaya. Oh, ibandla likaNkulunkulu. Hayi ibandla likaNkulunkulu. Wonke umuntu akaphaphame bazalwane. Wonke umuntu akakaphaphame manje. Wonke umuntu avuka ebuthongweni.
angabikho umuntu olalayo. Sivuke uphaphame uzombona uNkulunkulu. Awuzobona amandla kaNkulunkulu. Ayikho into ebuhlungu nje ukuba nibe yihistory kuthi ibandla lali nje kodwa namhlanje kwayaphi ibandla lisathandaza lama chapters noma lama verses esiwakhothile sikhotha ama verses la abazalwane babe ndawonye befakaza uPetro esakhuluma haleluya ilona ilanga lelo kwaphenduka ngalo uCornelius umoya ingcwele wakhuluma awehla amandla kaNkulunkulu ehla amandla kamoya ingcwele ehla amandla sezulwini ehla amandla wehla umlilo kaSimakade ehla amandla bonke abazalwane bagcwaliswa bonke abazalwane bembathiswa bonke abazalwane banikeza umphako wezulu. Siyabonga baba, siyabonga moya ongcwele, sesiyakhuleka abazalwane. Haleluya, nyakasa ndaweni okuyona, nyakasa duze nomakhelwane wakho, nyakasa emsebenzini, nyakasa abakwazi abantu umzalwane, abantu abakwazi abakubona umzalwane, bakubona ngento ehlukile, bakubona ngokuvangela, bakubona ngokubisela abantu, bakubona abantu ngokukhulekela abantu abagulayo. uNkulunkulu usebenza ngabo bonke abantu. uNkulunkulu usebenza ngabo bonke abantu. uNkulunkulu sesiyakhuleka abazalwane. uNkulunkulu usebenza ngabo bonke abantu. Umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Thank you Jesus. Asingene ngezinyawo. Singumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Singumsebenzi. Hallelujah. Singumsebenzi. Singumsebenzi.